Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba phinda siphe usuku olufana nalolu namhlanje. Siyambonga kakhulu, muhle uNkulunkulu wethu, uyaphila futhi uluthando, uyasithanda. Nathi-ke siyanithanda nonke lapha emakhaya. La ifika khona le nkonzo, yazi ukuthi uyakuthanda uJesu, uyakuthanda uNkosi uJesu wakufela esiphambanweni. Nathi-ke futhi siyakuthanda kakhulu ngoba sikufunela ukuthi ungene embusweni wezulu. Ngesinye isikhathi ungayizwa intshumayelo engathi iqinile, engathi ibuhlungu, engathi iyahlaba. Cha, iva likhishwa ngelinye, ingoba sifuna ekhaya ezulwini. Sifuna ukuphumula sonke ekhaya ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, nathi sesibuyile besisesikoleni nomama besisesikoleni. Umama-ke usafunda, mina-ke basangenze uthisha-ke okwesikhashanyana. Ngise uthisha wezwi lenkosi. Umama-ke unyaka wakhe wokugcina lo akuwona njengamanje, aphothule ngokuvuma kaNkulunkulu ngonyaka ozayo, noma mawuphela lo nyaka sebezoba babili odokotela. Sesizoba nodokotela Lady Apostle Dr. P.P. Nzibande, Lady Apostle Dr. P.P. Nzibande. Ngibonga uNkulunkulu-ke, ngiyambonga ngendlela emangalisayo, ngoba emva kokuba uNkulunkulu esengisizile ngafinyelela lapho, ngahala, ngafisa, ngacela, ngathandaza ukuthi Nkosi, ngiyacela naye abe udokotela, ngoba phela isizathu esikhulu esadala lokho. Bengijwayele ukubuka imingcwabo yabantu abakhulu kwi-TV. Uthola ukuthi angikhumbula ngathi angibonanga okaBaba Mandela, kodwa nje imingcwabo enjalo yesopolitiki abaphakeme mabeyikhipha kwi-TV, umfundisi wakhona udla ngokufunda kodwa bese ba-empty ezweni. Angiphinde futhi, umfundisi wakhona udla ngeziqu ezithize kodwa be-empty ezweni. Ngathi Nkosi, bathathwe laba ngokufunda kwabo, bathathwe laba ngezinto abanazo zasemhlabeni, kodwa abadlala ngethuba, abasishumayeza, abasho lutho ngawe. Ngathi Nkosi, ngiyacela ungisize ngibe udokotela, khona uma livela ithuba nami ngothathwa ngibekwe endaweni eziphezulu, ngifike ngiqhumise isicwebhu sasezulwini, ngifike ngime eqinisweni, ngishumayeza abantu. Wangizwela uNkulunkulu, kwafikwa lapho. So-ke manje ngase ngicelela-ke nomama, uyangizwela uNkulunkulu. Sekusele nje ukuthi sibone lo nyaka usiphethe ngani, ubebhala namhlanje, siyamkholwa uNkulunkulu. Hayi-ke angidlule lapho, angidlule. Ngiyanihlebela nezwe, ngiyanihlebela. Akathandi nazi, sengihlebile nje. Ngihleba kabi-ke ngoba uzozwa ngesinye isikhathi uma eseyilalela inkonzo. Hayi, asidluleke lapho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Kusasa-ke siya eGreytown. Siya eGreytown kusasa, nisikhumbule emkhulekweni yenu. Isonto, makuyisonto asimemi vele ngesonto. Siya eBrentshini, hhayi yaseGreytown, kodwa eBrentshini eseduze naseGreytown. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacela ukuthi ngiguqe siye ezwini lenkosi. Bengidlula nje lapho ngoba nami anginasifuba, akhahlelwe kahle esifubeni, basho njalo. Senginitshelile, mhlawumbe uyongisola yena athi nginitsheleleni, angazi. Hayi-ke asimbonge uNkulunkulu. Ake ngiguqe ngikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngethuba osipha lona, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyakudumisa Nkosi, siyakudumisa moya kaNkulunkulu ophilayo, siyakudumisa moya ongcwele. Ngiyacela ube kanye nathi, ngiyacela usifihle edwaleni elingukhulume moya ongcwele izwi lakho, silalele thina, usebenzise lo mzimba. Khuluma-ke Nkosi, zambule uNkulunkulu onomusa, khulume ngendlela emangalisayo ezosimangalisa nathi, kodwa kungagcini ngokumangala, silizwe bese siyalenza izwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu nomusa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa kakhulu bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Ngesonto elizayo inkonzo zabefundisi. Ngicela ukusho kusemanje ke khona abafowethu bengabibiza ubabikho abazokona benza okungafanele. Umgqibelo namhlanje asiwaletha ama messages ngaphandle kokuthi silethe umuntu noma ukubhukhela uvumizona. Ngomsombuluko asizowaletha ama messages awawukuletha umuntu kuphela, nokubhukha nokwenzani nani asenzi lutho. Angazi noma niyangizwa yini. Abantu kuphela abazolethwa, nabo nibatshela ukuthi ayikho igaranti ukuthi basheshe bafakwe ngoba ngizobe ngixakekile ngenkonzo zabefundisi. Kodwa nje abantu kuphela abazolethwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday and Saturday. Kusho ukuthi ababhukhayo bayoze baqale ukubhukha kulungile bangaqala Friday ukubhukha, bangaqala Friday kodwa khona umuntu uzobe sezoba sendleleni ngoba futhi ngaleyo mpela sonto siyahamba kakhulu. Umgqibelo wakhona asikho nangesonto. So kusho ukuthi ke konke okunye kucele kulo akufaka ekhaya lezwi noma kulo wena owamfaka ekhaya lezwi. Sizongenisa abantu kuphela. Iyona into esizoyenza non stop kusukela manje, singenisa abantu nje. Sibhukhela uvumizona. But kusukela ngomsombuluko kusho ukuthi sigcina kusasa ngesonto ubhukhela uvumizona. Nokwenza nje noma yini ethinta u083 468 2882 noma yini nje ethinta u083 siyagcina ukuyenza ngesonto ntambama. Sizoqhubeka nokuletha abantu zonke lezi insuku. Sizoqhubeka nokuletha abantu. Isikhathi esincane ngisitholayo ngizofaka abantu ekhaya lezwi ngoba abantu indlela abaphuma ngayo bangimangalisa abantu enibalethayo, noma uhlobo enilethayo noma yinini eniletha abantu ngendlela engekho right angazi. Mangaphazama ngisakwazi ukukhumbula usuku lwesonto bekuphuma abantu aba over 120 baphuma. So ke kanti ngenxa yenkonzo eziningi ezizobe zithunyelwa abantu bayaphuma. So yikho ke ngeze ukukuvala ukulethwa kwabantu, kodwa ngizoguarantee ukuthi umuntu uzofakwa same day noma ngakusasa ngoba ngizozama ukuthola ithuba bese ngiyakwenza. So abantu nje bazolethwa non stop. Sesonto kusasa ntambama kusho ukuthi ngo12 nje Sunday ngo12 ebusuku siyama ukubhukhela uvumizona nokwenza noma yini ngaphandle kokuletha abantu. Siyoze siqhubeke nini ngolesihlanu ukuqhubeka nokubhukhela uvumizona. Nakhona akusho ukuthi uyoshesha uphendulwe ngoba siyahamba futhi ngempela sonto. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Ngiyabonga kakhulu, siyanithanda. Noma ke ngikhulume kanje kukhona abangezolalela. Bakhona abangalaleli. Kodwa ke ngeke sisho lutho ngabo, uNkulunkulu waziyo ngoba igroup kabani yakhe. So thina abanye asazi lutho. Asiye kuMathewu chapter 5 verse 9. Umgogodla weinkonzo kulezi insuku. Babusisiwe abalamulayo ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siyadlula siya lapha kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Siphezulu kwalelo zwi ke kuba ihlazo ukuthi uNkulunkulu akamfumani umuntu amfunayo sibe sikhona. Angazi kwenziwa yini kodwa uNkulunkulu akamfumani. Sizoqhubeka ke la nezwi lethu. Ngizoqala kuverse 7 wezwi lethu esikhuluma ngalo kulezi insuku. Uverse 7 kaTimothewu uqala chapter 4 siqala kuverse 7. Sikhulumile ngaye, ngiyadlula nje. Lithi wale izinganekwane ezingcolileyo
nezezalukazi wale izinganekwane. Uyazini ukuthi amazwi ayizwe siwakhulumayo sisazokuzilanda ngawo na? Amancoko, ukuncokola, ukuhlekisa, isono. Khuluma njengoba ukhuluma, bahleke mabehlekile, hayi kodwa wena uthi ngisawuhlekisa abantu ngoba yize lelo likhulumayo. Lithi izwi lenkosi kuMathewu chapter 12 verse 36, kepha ngithi kini, amazwi onke ayize abawakhulumayo abantu bayakuzilanda ngawo ngosuku lokwahlulelwa. Onke amazwi ayize sisazozilanda ngawo bafowethu. So asincokole. Nisweni imdayisa umuntu emncwabeni manje. Uyazi ubani? Ubehlekisa nje la khona bekumnandi nje kuhlale kuhlekwa nje. Senimdayisile abakumoya sebeyathi awu lo muntu akayileke ezulwini ngoba unamazwi ayize abewakhuluma usazokuzilanda ngawo. Uma umuntu ohlala kuhlekiswa nje uhlekisa wena la ukhona and ukuhlekisa ukuncokola isikhathi esiningi kusondelene namanga. Kusondelene namanga. Akujwayele ukuhlukana ngoba phela nendaba ekhona uyayihlobisa edamanga kuyona. Ngeke ungene ezulwini. Yeke ukuhlekisa. Yeke ukuhleka abantu. Mhlawumbe semncane lo uhleka abantu abayizidalwa, abantu abangahambi kahle, abantu abangakhulumi kahle, abantu abanesifo sokuwa. Kwenzakalani manje? Akusiyona ingane yakho nje legulayo. Ayiguli ngoba uNkulunkulu eshaya wena into wayenza wena usemncane. Phela ukhumbula isono sakho sekufumana. Lokho kwenzile kwabanye kuzokwenzeka nakuwe. Asiyeke amazwi ayize, asiyeke ukuhleka abantu, asiyeke ukuncokola, asiyeke ukukitaza abantu. Khuluma izwi likaNkulunkulu emlonyeni wakho. Khuluma ukuphila emlonyeni wakho. Philisa abantu emlonyeni wakho. Abantu abathola ukuphila. Kodwa ke vele ngeke kube khona ukuphila uma umoya ongcwele engekho. Ngoba inkosi uJesu ishilo kuJohane 7:38 ngihlala ngimcaphuna ngimquote. Okholwa njengokusho kombhalo isini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Bese verse 39 ethi wayekusho lokho ngomoya ongcwele ababezamamukela. So ke uma unomoya ongcwele ukhuluma amazwi aphilisayo. Uma unomoya ongcwele kuphuma ukuphila kuwena. Uma unomoya kaNkulunkulu awuncokoli, awuhlekisi, awukitaza abantu. Amazwi ayize awaphumi kwakho umlomo ngoba wena unjani? Unomoya ongcwele. Sizwile ngomgqibelo silapha eBhulwa enkonzweni ekhuluma ngentombi eziyishumi. Ezisihlanu eziziwula, ezisihlanu ezazihlakaniphile. Sizwile ukuthi amalambu ezaziwaphethe, izibane ezaziziphethe izwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu liyisibane. Sizwile ukuthi amafutha umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu osifundisayo. So ke uma uphethe isibane amafutha engekho, uphethe izwi ungenawo umoya ongcwele, u-empty nje uyadlala nje esihogweni. Kufuneka umuntu abe nezwi aphinde abe nomoya kaNkulunkulu ngoba ziyahambisana lezi zinto azihlukana. Yiba nezwi ube nomoya kaNkulunkulu uzokwazi ukumuzwa ube ready nxa ilongo selikhala, nxa inkosi uJesu silanda ibandla. Wale ke izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi, kepha zijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu. Mesaba uNkulunkulu, zijwayeze. Uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. Baningi abamsabe, abesebenza yena bamesabe. Ungafisi kube uNkulunkulu ozokwenza umsabe ngoba uzokwenza kube nobuhlungu, uzokwenza kube nokuyisolo ukuthi wazalelwana, uzokwenza kube nesiphithiphithi empilweni yakho. Kodwa zijwayeze kumesabeni uNkulunkulu ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Kunesethembiso salokhu ukuphila nalokho okuzayo, ukumesaba uNkulunkulu. Uyamesaba uNkulunkulu wena na? Mesaba uNkulunkulu. Ngayenza into engcolileyo, ngayenza into engasile phambi kwakhe. Verse number 9. Likholekile lelizwi lifanele impela ukwamukelwa. Ngokuba sikhandlekela lokho, siyashikeka ngokuba sithembele kuNkulunkulu ophilayo, ongumsindisi wabantu bonke kakhulu abakholwayo.
sithembele kuNkulunkulu ongumsindisi wabo bonke. Likholekile-ke lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa ukuba sikhandlekela lokho. Yakhandleka nje wena? Ngicabange uthe yazi umuntu unikwe ngokunikwa, yazi sinikwe ngokungafani. Angazi ukuba bekunikwe wena ukuvuka ngo1:30, bekunikwe wena ukungalali ngezinye izinsuku wenza umsebenzi kaNkulunkulu, ubuyothembeka yini? Kube nje bekunikwe wena, ubuyothembeka yini? Mthandazo wami uthi uNkulunkulu angisize ngihlale ngithembekile, ngiziveze ngithembekile, ngisebenze esingenamahloni esiqondisa kahle izwi lakhe. Timotheo 2:15. Umkhuleko wami uNkulunkulu akangisize ngingacomplain, ngingakhononi, ngiwenze lo msebenzi ngokwethembeka, ngiwenze lo msebenzi ngokumesaba uNkulunkulu. Angazi wena uyawenza nomsebenzi wakhe ngokumesaba, uyawenza nomsebenzi wakhe ngokuthembeka. Athu uNkulunkulu uthi uJesu emfanekisweni wakhe, uthembekile kokuncane ngizokubeka kokukhulu, ngene ekuthokozeni kwenkosi yakho. Ikhuluma ngaloyo owathembeka kokuncane. Ikhuluma ngicela kwayikhuluma ngamathalente, lo wayenikwa 10, omunye wanikwa 5, omunye wanikwa 1 lithathwa liqiba. Wenzani wena ngethalente olinikezile? Mhlawumbe wazana ukuthi unethalente. Bekukubiza ukuthi uthandaze uthi Nkosi, ngiyafisa ukuma esikhaleni. Nkosi, ngisize ngime esikhaleni ukuze ngiyenze intando yakho. Ngoba yena unamandla okusenzisa intando yakhe. Uyena osenzayo ukuba sithande bese siyenza njengokwentando yakhe. Ukuthanda nje sikuthola kuyena. Ngakho-ke likholekile lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa ukuba sikhandlekela lokho, siyashikeshikeka ngokuba sithembele kuNkulunkulu ophilayo ongumsindisi wabantu bonke, ikakhulu abakholwayo. Athi uPawulu ebhalele Timotheo, woyala ngalezo zinto ufundise ngazo, ukuthi ninganaki izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi. Bazosha abantu esihogweni bashiswe izinganekwane. Waxoxela inganekwane, usuyixoxela abanye nawe, udlulisa amanga. Uzothini phambi kaNkulunkulu? Ezinsukwini zokuphela niqongelele ingcebo. Ezinsukwini zokuphela niqongelele ingcebo. Sho njalo kaJakobe chapter 5:3, igolide lenu nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuya kuba ngufakazi ngakini, kudle inyama yenu njengomlilo. Niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela, ingcebo yenu ibolile, nezingubo zenu zidliwe yinundu. Ingcebo yenu ibolile. Asingathembeli ingcebeni yasemhlabeni. Asithembele kuNkulunkulu, yena osidalileyo, yena odala izulu, yena odala isihogo. uJesu indlela neqiniso kusisezulwini, aphinde abe indlela ngoba uyena ophethe ikhiye zasesihogweni. Sokusho ukuthi akekho ozongena esihogweni uJesu engazi, kuba yena uphethe ikhiye zakhona. Wamnqoba umubi wayephethe ikhiye, wamnqoba esiphambanweni, wamnqoba eGolgotha. Sanqotshelwa abafowethu, esingesabi singathithisi, kwesaba kufuneki ngoba sanqotshelwa. Makabonge uNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu osipho ukunqoba ngaye. Ngakho-ke yazi lokhu, igolide lenu nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuyakuba ngufakazi ngakini, kudla inyama yenu njengomlilo. Niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela, ingcebo yenu ibolile, nezingubo zenu zidliwe yinundu. Zidliwe yinundu. So bafowethu, asivikeleni ukukholwa kwethu, sivikele ingubo zethu zikamoya zingadliwa yinundu. Vika ngayo yonke indlela ongavika ngayo. Ngakho-ke uJesu uthi singazibekeli ingcebo. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho khona inundu. Inundu-ke umuhlwa, nokugqwala, nalapho amasela
efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe, ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyaba khona. Sikubonile ngomkaLothi, ingcebo yakhe noma inhliziyo yakhe yayiseSodoma. The sebephumile sebethi bayahamba wabheka emuva waphenduka isiduli. Waphenduka bathi abantu waphenduka isiduli noma insika kaSawoti. Mina ngizokusho kuwena ilokhu ukuthi isiduli noma insika noma yini, thembela kuNkulunkulu, ungathembeli kweyakho ingcebo, ngoba eyakho ingcebo iyadlula. Thembela kuNkulunkulu, yena oyikho konke, yena obacebele bonke, yena osihlelela konke, ngoba unguNkulunkulu phezu kwenyama yonke. Akukho kumahlulayo, akukho ngisho kodwa, ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona. Iphi inhliziyo yakho? Ikubani inhliziyo yakho? Ihlezi kukuphi inhliziyo yakho? Asihlomeni bafowethu izikhali zikaKristu, asihlomeni, silweni, sinqobe, ngiguqe ngikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda, siyabonga konke osenzele khona. Nanti izwi lakho seluwile, ngiyacela liwenze umsebenzi kulona loyo. Angabe bikho ozozilandulela ngosuku lokugcina ngoba wena ukhulumile. Mawusukhulumile-ke akekho ophikisayo, ngoba akekho ongavimba icebo lakho. Siyayikhulekela Nkosi inkonzo zabefundisi, siyayikhulekela lesemina, letha becebo lakho, letha obakhethile, labo Nkosi ofuna ukwakha umsebenzi wakho ngabo, balethe uNkulunkulu wami. Nyakatho neningizimu nentshonalanga ibalethe, labo badalela inkazimulo yabo, labo babumbile, ibona sibalindele. Siqalekisa imimoya, amadimoni, amadevil worshippers, amasathane isidawana sabela. Siyabonga Nkosi, sizwile ukuthi bekunomhlangano emkhathini ngale nkonzo yabefundisi. Esicelayo Nkosi, sibiyele ubabiyele nabo, beza la zingabikho ingozi uma sebephindele emuva. Sibiyele Nkosi einkonzweni, kungabi bikho kuzosiphazamisa. Nginikela kuwena uqobo lwami, nginikela kuwena konke okubizwa ngegama lami, kungokwakho. Thatha-ke Nkosi indawo yakho, thatha Moya Ongcwele indawo yakho, khazimule, bonakalisa amandla akho. Siyabonga ngakho konke. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga muhle, uphelele, uyikho konke. Ubaba uNsibando siyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.